kahle kahle sinophindile la bes kahle kahle khuluma yini ima phela ngicela ungangithethe khuluma hayi awuzuthanga ukuthethisi la awuzuthanga ukuthethisi la yini inkinga yakho vele uyamtshela lo sigobhana wakho ukuthi uyimanje nje uqobe mina uyamtshela wena uyamtshela ukuthi lo ntombazane kuze sibebe sakho lesi singangijoyeli kabi ungangijoyeli wena ungangiqheli wena nonhloyindini wena hayi kuze sibebe sakho sikhuze inyona le indele uyamjwayela uyabona ukuthi uyaqhatha uyasibona ukuthi unjani yini ezokwenzeka mina udla mina imoto ohamba ngayo ifakwa yimini upetrol ngemali yami manje usuzibona ukuthi uclever wena yona bukani buka Nkosi yami minehle Nkosi yami biza ingoba ubheka kumina vele antona yini inkinga yakho ngoba ngasakufuni Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elamagama uStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashelwe udadewethu uzosichazela kabanzi ukuthi kungani ekhethe ukuthi afinyelele kulolu hlelo lolu. Sabona kunjani? yebo sizinjani Ngiyaphila wena? ndiyaphila namakhonto Uthe ndiyaphila. Okay, ubuya kuphi? sikebhizana Eastern Cape Ukhulela khona. yes Ubani igama nesibongo? igama uminenhloko kaCaleka Caleka. yes Oh, okay. So ngicela ke ungibeke odabeni ungitshele nje la qala khona la uhlangana khona nomuntu wakho nanokuthi beniphathene kanjani i-relationship saqala if bekhona ushintsho kuqale seninesikhathi singakanani and nilwile inaleyo nto leyo ukuthi nikwazi ukunqoba noma namanje mhlambe ongenze ukuthi kuyizathu sokuthi uzufinyelele kule show le. okay nginomuntu wami engithandana naye igama lakhe uThamsanqa siqale ukuthandana ngo2024 June and ukudibana kwethu sadibana emgaqweni umsebenzi wakhe umuntu odriver imoto uthatha ingane like istaff Umalume. yes umalume wabatwana Okay. so sidibanile ke mina benginenyanga ndifikile lapha senze ndizokhangela indaba abani kwazi ubani ndifumana ubani kwazi ukusebenza Okay. so dadibana naye ke sa share ama number saba right saphathana kahle sagcina sesithandana kakuhle Okay. besiphathene kakuhle ngumuntu right sa end up sesihlala ndawonye njengoba sihlala ndawonye kungoku Okay. indaba iqale last year la ko November December and on January I tried ukuthi silungisa izinto sithethe ngimbekele uba udaba lwami ba anisekho right like umuntu ongasabuya endlini and manje ngimfonela akapick up xa ibuya benomsindo ukuthi ngiyamlawula like I'm treating him like I'm a parent yabo yeah so yiyo into esibangayo uba endiyabona ba utshintshile akasenguye lamuntu mina ndafumana ba ndimthande setshintshile ngoba akasafani nakuqala yes Ikhona into ephathekayo ebambile nje ukuthi ukhona umuntu amatasa naye and lo muntu usibani noma ayikho into oyitholile ephathekayo kodwa nje izenzo zakhe zakamumva. like ama action wakhe ayasho ukuthi unaye umuntu onaye Okay. and ifoni ngike ngazama ukuthi ngipage ifoni yakhe and ngafind out ukuthi unaye umuntu anayo and intombazane igama layo uphindile since ke mina ndingakwazi uba ngathi ndiyathatha ifoni ndifonele le ntombazane that's why ndiye ndabona wamani balele kule show because unokuthi makhala amafoni ifoni yakhe aphume eminyango akasakwazi ukuphendula ifoni phambi kwami yena useyaphuma mekhala ifoni athethe ngifoni eminyango Usamthanda kodwa ke? ya ukumthanda ngiyamthanda ngoba indlela esiphilisana ngayo ngicomfortable ngayo and nakubo bangiphethe kahle ngoba wondazisa kwabo so ndiphatheke kakuhle ibazali bakhe bayamthanda Okay. so si right Uyazi kona ukuthi uma uthandwa abazali isikhathi esiningi ukungapheleli kulowo muzi loyo. Niyahlukana nje kamnandi nje futhi. Uyakwazi lo. yes Kodwa ngisho ukuthi kuzokwenzeka kanjalo kuwena. Bengimana nje ngiyabuza ukuthi uyakwazi na. yes Okay, ngike ngakhulumisana naye ke ubhoti, ngamcela ukuthi afike ku live show. okay Akazi ukuthi wena ubhalile
akazi lutho nje ukuthi njengoba ezoza mhlambe wena ongithumile akazi lutho. So ukhona and ukhona umuntu ahamba naye eze naye kwi live show. So ngicela ungiphe isikhathi sincane ngikwazi ukukhulumisana nabo bowu2 mase ngiqedile ngizobe sengiyakulanda. Okay. Sanibonani njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala sokhona. Mina igama nguThamsanqa Wakaphili ngokuhlala ngihlala Wakaphili. Phili. Yeah. Okay. Oba nophili? Ophili. Ontabende. Oba? Ontabende. Ntabende. Yeah. Oh okay. Akuphi emakhaya akho? Ngiphuma eNdwedwe mina. Okay. NDW. Yeah. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala sokhona. Uphindile Nxumalo osakadabeka. Amakhaya. Amakhaya ase-Paul Pietersburg. Oh okay. So kunini la nihlangane khona seninesikhathi ngana nithandana? Ngahlangana nosisi kulonyaka esiphuma kuwona ngicabanga ukuthi kwaku-October. Okay. Yeah, mangaphosisi. Yeah, kona umuntu vele wakhona endaweni la engihlala ngakhona. Benginombona nje khona eqashe khona. Ngingenankinga naye kusisi wasendaweni. Okay. So kwasi kolunye usuku nje ngoba ngikhumbula kahle lapha wakhala wafika kumina ngisendlini yami edlula ngendlela wathi kusamele ngimsize khona inkinga nayo lapha endlini ufuna ngimlungisele ikhabethe kahle. Okay. Yabo lalinenkinga. Okay. Ngoba nami ke vele ngiyamazi ngangaba nankinga futhi ngaya kuyena ngayomsiza mfica nje lapha endlini yakhe. Okuyila ngisho khona ke ukuthi ila into yethaqala khona ngoba ngalolu suku lolya. Okay. Walungisa ikhabethe wasathi ulungise nezinye izinto ke nje. Ezenza ukuthi nigcine senithandana. Amlungisi. Yini nethanda kakhulu ngaye? Into engiyithanda ngaye ulento nje noma emdala yena akakukhombisi lokho kumina. Ngifika kuyena bamdala. Okay. Okay. Akakukhombisi ukuthi imdala kumina uyangilalela uyangihlonipha nje yabo. Yeah, ngathi nje uyena umuntu ongazi kahle mina ongizwayo nje mangikhuluma yabo. Okay. If nigejene akathethi. Yena uyanyanya yabo lapho nalapho. Ukuthetha ngeke ngisho ukuthi umuntu othethayo cause uyambona nawe ukuthi akayena umuntu ophezulu. Okay. So the time ukade ufika empilweni yakhe wona umuntu othandana naye noma cha? Cha, bengenaye. Abantwana lutho. Anginabo abantwana. Okay, awukazi ulombole before. Hayi lutho. Okay. So dadewethu ngongitshela la, yini ethanda kakhulu ngaye? Engithanda kakhulu konke nje. Yonke into nje. Uyakwenelisa. Yebo. Okay. The time niqala uhlangana wawona umuntu vele noma cha? Ewayengekho. Oh okay. So ungitshelile wathi umdala kunaye. Awunayo inkinga yalokho. Uthanda nje kuwena. Ukuthi usuke ungakanani lo muntu. Ukuthi ungakanani akukhethile. Umthanda umuntu uyamthanda. Oh okay. Yes. So manje sekuthiwa kuyenzeka kuyaqondana nokuthi umbambe ukuthi umatasa nomunye umuntu empilweni yakhe. Akunandaba noma umuntu omfice khona wakufihlela, akunandaba noma umuntu okujoyinile ngendlela. Mhlambe ngakhetha umala nihlukane ngoba ungezokwazi ukumshare noma ungakwazi shame uligwinyele lotshe uqhubeke uthandane naye noma wazi ukuthi uthandana nomunye umuntu. Umbuzo wakho. Ayisho ukuthiekukhona umbuzo ngiyazibuzela ngiyayicheckela nje. Ubuyicheckela nje. Sesobona abafika kuleso sigaba. Okay. Akuthiwa kuyenzeka akaze kufike manje. Okay. Kodwa wena uyamthanda. Ngiyamthanda. Okay, mfowethu, if kuyenzeka udadewethu kuyaqondana ukuthi umbambe ukuthi nomunye umuntu akunandaba nabona umuntu umficile wena noma umuntu oze ngendlela. Ungakhetha ini uqhubeka naye noma ukumshiya? Uthi angikholelwe kulento kuhlale ngeke ngikwazi ukuthi ngingabe isilimo. Angikwazi ukuvumela usho ukuthi ngingawumuntu ungaphuma ngendlela nje manje. Okay, kamshiya. Noma exolisa.
noma ethembisa ukuthi uzohlukana naye Mshini? Hayi ngeke ngamana aqhubeke nalo osuke senaye hayi mina ngeke ngiyimele hawo ngeke ngikwazi nje Uthi kube silima. Nakulungile ngisafisa ukuxoxisana nani. Right. Kodwa okwamanje nginesipho seni ngifisa ukuthi ngilethele sona. So ngicela niphakame nibhenga la ukuze ngizokwazi ukuthi ngisilande. Ngiyacela ukuthi nisisondezele isipho. Ziyakhala manje. Ngiyafisa ukuthi ngidlulise ukubonga kunina nonke nikwazi ukuthi niphumelele kade kuyiwe emanzini beyohlambulula nje abantu abanye bahambele ukuthi bavulele inhlanhla zabo abazalwa nazo. Ngiyabona sibonile niphumile ngobuningi benu, siyabonga futhi kakhulu. Into engijabulisayo mina ukuthi ngibuka ukuthi indlela enikhuthalele ngayo impilo zenu isho likhulu nakuthina esifakile isandla ukuthi nigcinene right. So osalileke noma ngenzeka ukuthi ubefisile Nkosi yami washo ukuthi akwazi ukuthi aphumelele kulokho kwedlule. So abaphathi bakwimpande zama-Afrika baphinde bakuveza futhi ukuthi bayayisa futhi abantu ngomhla kuSeptember. So mewuthi usalile kulokho kwedlule lisakhona futhi ithuba ngomhla September kuyobe kuyiSunday. So ama testimony ke asengenile bakithi noma ngingakatholi ikhathi ukuthi ayisende yakhe testimony usangayisenda nje ku 062 219 7748. Nakho kunye ngafisa ukuthi ngikukhohlwe lapha kwimpande zama-Afrika bathe ngoba naku August kuyinyanga yabantu besifazane, so yonke into isespecialini nama products ezinsizwa nawo futhi asespecially nakubona abantu besifazane kuphela ngoba nakho sithi inyanga yabantu besifazane kuphela. So September ungasali kuyobe kuSunday kuyobe kiwa futhi emanzini. Okwakho ukufona nje ku 062 219 7748 ubuze ukuthi njengoba kuzoyiwa emanzini yiziphi izinto okudingeka ukuthi wena uziphathe uma ngabe uzongena emanzini. Osisike abasebenza epharmacy bazonichazela zonke izinto okudingeka ukuthi niziphathe. And ngiyacela ezinye izazo ningayikhohlwa bakithi nenze sure ukuthi niyabuzisisa niyaphatha ngendlela enzobe niceliwe ngakhona. Kusawukuhlangana futhi lapha Shell Garage ku Soldiers Way la kade kuhlangene khona ekuqaleni nakhona futhi kuzohlangana ngo6 ekseni. Angeke lize lishona ilanga bekade bekhona babonile ukuthi asithathanga ilanga lonke. Umkhulu uzamile ukuthi asheshise nakhona hayi ukuthi ubesesheshisela ukuthi abantu abarojwe, cha siyazi ukuthi ziningi izinto ekufanele nizenze nanosukwini kwayinathi mningi imsebenzi esibhekile usuku nosuku. So besingafisa ukuthi kululeke isikhathi. Akekho umuntu ozothi ulibale kade kiwe emanzini wafika late kuba ngeke nje ufike sekuhlwile uzofika kusakhanya vele because kuzobe kuphuthuma. Kodwa lokho kuphuthuma akusho ukuthi nizobe nirojiwe, cha yonke into izokwenziwa kahle ngesnack. So mengalithola ngithuba ngoyedlule alingaphuthi-ke futhi nalokho. Bye. Sipho nisibeka la phezu kwesihlalo. Cela niphendukeni udadewethu ahlala ngale, umfowethu ahlala ngala. Hayibo. Thamsanqa. Hayi ngoke ngizweke. Hayi ngoke ngizwe. Udadewethu ujoyinayo? ngiyamazi Mazandana. oh siyajola naye Hayibo ngizwanga. Thamsanqa. Niyajola. Ngizwanga. lo mina ntombi yami Intombi yakho kanjani? Thamsanqa ubani lo? ima baby Ubani lo? Hayibo usiza baby. Hayibo. Ngothethobazana ozala. Yazi ngijwayela wena. ima mina ngicela Ungathangime Thamsanqa. Ungathangime. Uzochazana. Ungathangime. Hayibo vele uchazana. Yini uzoyichaza? Uchazana. Emsebenzini wena. Usufunani la? Uyangijwayela Umendlini emsebenzini kanti yazazi ukuthi Uzojola nje wathi awunamuntu wena sijola nawe. Kwenzakalani? ish nawe phindile Kwenzakalani? Hayibo. Kwenzakalani? Uba lo. phela kakilo. Chin. sis Ayikho into ozoyilalela engizoyilalela. Yini ufuna ukuyisho? phindile Thamsanqa kwenzakalani la nanti? la kahle kahle sinophindile la bes kahle kahle Khuluma yini? ima phela ngicela ungangithethi Khuluma. Hayi awuzuthi angakuthethisi la. Awuzuthi angakuthethisi la. Yini inkinga yakho vele?
uyamtshela lo sigogwana wakho ukuthi uyimanje nje uqobe mina. Uyamjwayela wena loSigogwana. Uyamjwayela ukuthi uyisigogwana lo ntombazane ujwayela kabi. Ujwayela ngey'ngane. Khuza lesibebe sakho lesi ungangijwayeli kabi. Ungangijwayeli wena, ungangiqheli wena nonhloyindini wena. Hayi khuza lesibebe sakho khuza. Inyona le. Indile. Uyamjwayela. Uyabona ukuthi uyaqhatha. Uyasibona ukuthi unjani? Yayibona? Cela ungangibambi bhuti. Cela ungangibambi. Uqolisana. Uqolisa lona bhuti. Ubalo oba. Intombi yami, yona ntombi yami. Yona ntombi yakho mina ngiyini? Angani phela mina nawe nje uyazi. Ngiyini mina nawe? Uyazi nje ukuthi besefa mina nawe. Mina ngiyini? Sonke lesikhathi uhlezi ungekho endlini. Usuke uhleli nalo gogo lo. Usuke uhlezi ukulo gogo lo. Okokuqala yona into engibalekisile kuwena le uhlezi unomsindo. Manje manginomsindo ungilalela. yini ufuna yini wena ukuthi sikhulume kahle wena khona uzongizwa kahle yazi ongiboni wena awungiboni yini engakwenzeli yona Bongasamthandi mina yami uqoqa mina ubhosha mina wena usamthanda ngisamthanda so kwenzeke kanjani ukuthi uhambe uyofuna omunye umuntu ekubeni usamthanda mina endle if bewungasamthandi wayebungamtsheli ke at least ukuthi angisekho happy swami ikade mina enhle fethu sasixabana naye inkinga uthi unomsindo lo muntu lo njalo masinenkinga naye uhlezi ejaha ukulwa afuna ungilalela manje ngikwazi kuyena uxazulula inkinga naye lo muntu lo ngiyamthanda impela kodwa ngikwazi ukuthi ngingahlezi ngithetha mina kanti la uphindile uyakwazi nokungilalela yabo okay so bakhomperisha ke manje ngikomperish kodwa nje manje wenzani ungasikhomperishi wenzani wethamsanqa mubuka mina nje ubukani so uthini inhliziyo kaPhendile ngoba phela awumtshelanga yena bengazi ukuthi uthana nomina enhle Henda ngitshela ngalutho la mina ngikwazi nje lokho ngiyaqala nanokuzwa nje ukuthi unentombi mina ohlala nayo njengoba uhlala nami ubuhleli nami nje mina uthi ngithini manje kanti unayo intombi futhi ohlala nayo ngala shuthi thina seyilima zakho kwenzakalani usungibhanqa nogogo usungathi ujole nalogogo khona osekuthiwa nje ungibhanqa nogogo nje ubona bonke abantu yabo intombi yakhe ngibiza ngogogo manje yabo uzona zonke intombi ukhetha ugogo njena nje ambuke nje yabo intombi yakhe ngibiza ngogogo uyajabulisa lokho kwenzayo cha ngijabulisa minenhle hayi ungathi minenhle ungathi minenhle ungangibizi mina ungangibizi nje mina ngibuze ukuthi uthini ngama feelings kaPhendile ngoba awumtshelanga phela ukuthi uthanda nomina enhle and uthini ngomina enhle ngoba phela yena ubeyitshela ukuthi wena usathanda yena kuphela ubengazi ukuthi khona uPhendile kufanele benze njani ngenhliziyo zabo manje because abekho right ngoba sekanje labantu ngibathanda bobabili asoze akwazi ukuba hayi akwazi manje indaba uthi imaki inhliziyo yakho shisa indaba izoya ngakuphi inhliziyo yakho kufanele ucacise manje la asoze Thamsanqa cha phela ngimthanda nobabili angeke kanjani ngibuza ukuthi uthulelani umina enhle ebiza uPhendile ngogogo ayathi uthe abathanda ngoba uthakeke kulo umina enhle ngenza iphutha mina wenza iphutha bengamele uzuveze naleli side lapho ngenza iphutha mina imino sekuyimino lephutha manje yazi ujwayela kabi wena ungijwayela kabi kufanele benze njani ngenhliziyo zabo uyangijwayela wena uyangijwayela wena ngenza iphutha angiphiki ngenza iphutha kodwa nje basekanje yini iphutha i-relationship yakho noPhendile iphutha iyona iphutha yini ethu oyiphutha ayibanga iphutha ngisho nje uyamazi uthini ngiyamazi uyabusaba yini cha ngisho ukuthi ngenza iphutha musukuvika angishongo ukuthi akakushayi ngibuza phela uyabasaba kanti futhi nawe cha awu yini ezokwenzeka mina udla mina imoto ohamba ngayo ifakwa yimina upetrol ngemali yami manje usuzibona ukuthi uclever wena yona bukani buka usuphuma Nkosi yami minenhle Nkosi yami biza ingoba ubhilonga kumina vele antona inkinga yakho ngoba ngasakufuni minenhle ngicela wehlisa umoya minenhle ngijwayela kabi minenhle ngicela nabangithu nje nababini nje ningiqhela kabi ningiqhela manje ubala nami ungazongibhedela ungasibhebe bo hayi ingane ngijwayela ngabo yazi jini ingane bo kahle bo sigogwana uyingane usala ingane ufuna usigogwana ngoba usigogwana aba fresh nawe
ufresh Osigogwana ba-fresh. ufresh namathanga ashwencile. Osigogwana okusala ba-fresh. Sesana umoya ke musani phela ukulokhu enitsukana bafana. Hayi futhi egwena ungena. Ingenxa yakho nje. Hawu. Usanganaphi wena wonke lo? Musani ukutsukana ngani? Wena wonke lo kusalayo. Manje yakho. utsukana nodwa. Uthamsanqa axolise ukuze ubize omunye ngomunye. Ngicela siqale lapha before siqhubela phambili because awukwazi phela ukuthi ungambiza ngegama lomunye umuntu. Mina ngiyaxolisa. Okay, shona ukuthi yini ezokwenzeka kuso manje ngephambili. Mina enhlakani ngiyazi ukuthi ngikuthanda. Ngiyangithanda. Hey, hayi angisazi. Hayi. Indeni. Yeah. Ish. Khuluma! Ima. Angiphindile Hawu. bekumnandi sindawonye. Ngisakuthanda bo angiqamba manga. Usamthanda. Nginithanda nobabili Awu, bakwethu. uyadakwa wena. Nginithanda Yazi nobabili. Hayi Yazi wena. Hayi Uyadakwa wena. Yazi nesibindi. Uyadakwa. Yabona le okhulumayo amasimba nje uyakhulumayo. Amasimba nje. Yabona lo okhulumayo. Hayi shame. Kuyicala Mina nje noma ungayendli. Ngeke uzithande sobabili noma ngathi uyathanda. Akwazi. Uzosifica Fanele inyanga. ukhethe oyedwa uma uthi wahluleka asazi. Hawu. Phindile ngicungayenzi leyo nto. Khetha. Uyokusiza. Hawu. Ungayidonsisi nje ingenzi nje izinto zibe nzima nje vele Okay, ukhethe. Thamsanqa, so umthatha umuntu wakho mesiphuma naye. Awuphumi nabo bobawu2, awuphumi wedwa, uphuma nomuntu wakho. Uhamba naye. Naba nje bobabili balani. Ngeke uzubathande bobawu2, ngisho nasesithenjini abathandwa bonke ngokulingana. Khona lo yedwa usuthandwa kakhulu. Ngithi mina kuwena, sukuma uthathe umuntu wakho bese uhamba naye. Ikuphi inkinga lapho? Ngizophuma namagada amu2 ngikushiye nabo. So umthatha umuntu akuphume naye. Uyathula ahamba naye. Ayikho into engizoyenza ngithi kade bajola vele. Vele Ngeke ngize baba ngingavimbi. ugogo. Ugogo vele. Hawu. Ugogo kumele ngiphi nje before ngiphume la. Minenhle. Mbuka lapha ekhaya niyazibona nani ukuthi siphethe ngani kunjena ke ngenxa yamanga. Ngiyacela mbuka lapha ekhaya ungakhohlwa ukuthi subscribe bese uyalike bese uyashare ngiyanthanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.